Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngakandlozi. Ngicela maqala ukuvakashela le channel, cofa usubscribe thokozele le video. Kanti wembukeli, kunzima ukwamukela okulehlele itshitshe elineminyaka eyi12 ebelihamba umkhosi womhlanga elidlwengulwe ngeledlule kwaDabas kwaNongoma. Ilunga likaMgili lithe umsolo ongaziwa kahle endaweni, kodwa ukhona endaweni yakwaNongoma udlwengule umgila ubusuku bonke. Lithe umgila wayesuka ekhaya ehamba nenye intombazane eneminyaka eyi16 ubudala, bethunywa isitolo ngo-October ziwu-30. Lithe kwathi besahamba emgwaqeni kwaqhamuka imoto komsolwa yama eduze nabo maqede yabaphoqa ukuba bangene kuyona. Emva kokunqaba kwabo bathi wagcina itholile indlela yokubasabisa, waseyishaya ichitha nabo eyakubo kusho ilunga lomndeni. Lithe kwathi efika nabo kubo wayebesafaka ezidlini ezahlukene, waqede wadlengulwa ineminyaka engu-12 emsabisa ngokumbulala nawo wonke umndeni wakhe uma meke wabika ngalesigameko. Waze wabadedela ekuseni ngomsombuluko, bathi uma befika ekhaya bashaywa babuza ukuthi balalephi, nakuyilapho kuvele khona ukuthi oneminyaka engu-12 udlunguliwe kulandisa ilunga lomndeni. Lithe bavuka baya esibhedlela ngoLwesibili, odokotela bafike baqinisekisa lokho ukuthi ngempela udlunguliwe. Lithe bazamile ukuvula icala, kodwa amaphoyisa abasabisa ngokuthi kuzoboshwa bona uma beke balivula icala. Ilunga lomndeni lithe babuyele emaphoyiseni izolo ukuyozama ukuvula icala futhi ngoba bayafuna kuboshwa umsolwa. Leli lunga lomndeni lithe isihluku esenziwe kumsolwa edlengulwa umgila ubusuku bonke siyafana nokuthi umbulele ephika. Phela lithe indaba yokuhlola umgila uyiqale esemncane futhi ubeyithanda ngenhliziyo yakhe yonke. Mbukeli, udaba olukhulu kakhulu leli. Ngicela uveze uvo lwakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.